Kamaku, inkosi yamakhosi Kamaku, Nkosi. Sawubona, ngithemba uyaphila. Hope you like, share, follow and comment to the page izincazelo zamaphupho. Ukuphupha-ke ulala nobulili obufana nobakho, okanye-ke uzibona ulala nomuntu owukuthi uyafana nawe. Kungenzeka uwumuntu wesifazane okanye uwumuntu wesilisa. Number one, uphupha-ke ulalwa yenye indoda uyindoda, okanye-ke ulalwa umuntu wesifazane ungumuntu wesifazane. Khumbula-ke ucansi sonke ephusheni siyazi ukuthi limnandi futhi uze uzizwe ngathi lowo muntu angavuka eze lana ekuvukeni kwempilo niyiqedelele lapho niyigcine khona, kodwa-ke ngeke kwenzeke ngoba usuke usetshenziselwa izinkolelo zobusathane, usuke uphethwe imimoya emdaka yasemanzini ehlezi ifuna ucansi, okanye-ke otikoloshi othunyelwa ngabo kuthi-ke bazidalele ngawe, isichitho sibuzwe kuwe, kungalungi nix empilweni yakho. Uhlale-ke uqabana nomlingani wakho, unyanye abantu ungenzanga lutho, ubathe uhleka nabantu badinwe bagane unwabu. Yini? Khumbula phela uhamba nemimoya emdaka futhi ekungcolise kuthi udinekelwe ngisho uma wakho okuzalayo. Uzibuze ukuthi hayi bo, ngabe ngenzeni? Kodwa-ke ube uwukuthi ufakwe isichitho. Kodwa-ke manje uma usulala nenye indoda, okanye-ke ulalwa enye indoda-ke ephusheni, kuvela okuningi, okanye-ke kuvela kukuningi. Siqale lana, kukhona-ke abantu ukuthi baye bakuyenge ngemithi wena ungazi, uwumuntu akufune aze ayeke ngemithi yesiphephetho, akuthole athumela-ke manje, okanye esethumela utekoloshi ukuthi akulale futhi ngendlela afisa ukulala nawe ngayo, uzwe nje ucansi lumnandi kanti ulalwa isilwane. Wena uthi umuntu wesifazane, okanye wena uy'tshela ukuthi umuntu wesifazane kanti cha lutho-ke. Ushaye phansi kwashunquthuli, isipoki esithunyelwe to your secret admirer, okanye isipoki esithunyelwe by your secret admirer, ngoba-ke ngokokuvuka wena unenkani. Lapho-ke masibuyela emuva kumnikazi siyolala naye, leso silwane njengoba-ke ubulala naso, usimunca, usifuhleka ngento yakho yangaphambili-ke. Kodwa-ke okubi-ke manje ukuthi ume ngabe kuphume isidoda ngenkathi ukwenza ucansi, kuyaba ukuthi-ke umithise lowo mkhovu umantindane, okanye-ke leso silwane lapho usuzozithola-ke manje ukhalelwa yingane. The day sizala leso silwane, umangale-ke manje awukaze wena uphuphunyewe yisisu, okanye-ke awukazi wajola nentombazane owukuthi yaphuphunyewa yisisu, kodwa-ke manje wena ukhalelwa ingane. Uzibuze ukuthi kanjani? Kanti-ke cha, you have a spiritual child. Kwabanye-ke kuyaye kube ukuthi kubuhlungu ngisho isitho sangasese, umevuka okanye umzimba. Sibonge, hope you like, share, follow and comment to the page izincazelo zamaphupho Kamaku.